nakho sesikhona kwama-MI ikhwama mhla ka-23 kuFebruwari kuNhlolanja ngesintu izobe kuyi-launch kaMdlalisi elontsha ehlangene kanye noNyanda ehlangelene futhi kanye neNdlulamithi. So ngicela ukuthi sibe khona sonke abalandeli bomculo sizobona amaciko ethu enza into ezimnandi. I-CD izokutholakala ngo-R40 for lolu suku nje kuphela la ngo-23 February. Uzobe uMlamulo futhi uzobe eqopha umusic video wakhe ake ngithi nje futhi umdlalisi ngoba mhlawumbe uzodideka uMlamulo umdlalisi umuntu oyedwa uzobe eqopha umusic video wakhe khona futhi wama-MI ngalo lelo langa. Sicela ukuthi uma ubuthanda ukuthi umeshe noma ake ngithi i-theme yosuku kuzobe kuyelo, singathanda ukuthi ugqoke uyelo nawe uma ngabe uthanda ukuthi umeshe kanye nosuku lwethu. So sicela ukuthi sipheleleni sonke abathanda umculo. uNgubane benomjitha sebeyibizile bathi eshone kwama-MI. So amabombo wonke wabheka kwama-MI. So bekukhona wonke amaciko ongawacabanga oZiyajola, oMdlalisi, oDr Vuselaphi, iLoya yoMaskandi, ama-Double S ziningi nje zizobe ididiyelwe. Ngisaba ukubabiza abaculi bakithi baningi kakhulu kodwa kuzobe kumnandi. Asambeni.